nje sivula imilomo asafakile ama mask angithi we can scream as much as we can because uNkulunkulu ufuna abantu uNkulunkulu ufuna kulezi insuku abantu aba very crazy abasanganayo. I can tell you abasanganayo nje abasanganayo abane barakuda, the people who's just thinking. So I don't know, I cannot express into engifone ngabe ngiyayisho, but nashabana kaposeterla hadas kunento nje kunento angithi khona makhonzo bazalwane khona ilevel okufuna nifike kuyona. Unless si reach that level ukuza angithi lithi iBhayibheli wena indumiso ithi yaphezulu, then the blessings comes down. Inkosi ayikwazi ukuhlanganisa abangcwele bayo ibashiya ingayenzanga into eqonda ukuzoyenza. That's a nature kaNkulunkulu. Ngifuna nje sibanga umsindo bese ngiyabingelela at 2:30 kufanele ngibe sengiphuma ngiye emtubatuba. So now uNkulunkulu uzongisiza nje masinyane. Umprofeti wami usukhona. Oh la shabala kanosepele yahata akasimemeza nje all the glory, all the honor belongs to him. Ashana na baba sakaya babosa. All the glory, all the honor belongs to him and him alone, and him alone, and him alone. Napal pesete ke mahosha. All the glory, all the honor belongs to him. Angithi kuba khona uphondo ngabe minini hanaya basa nabule heya basa montama inamaya heya bosaya halia hosaya ya shama hantamasa ena mahoshan temehasia milhantosa palabasa. Dear Holy Spirit, all the glory, all the honor belongs to him and him alone. Singayishaya izandla neshethe meheda, singayishaya izandla, singahlala phansi ithandwa. Ngibingelele sisheshe sahlala ke ngibingelele ke sime ngenyawo sishaya izandla sishayele uNkulunkulu owagibela inkosikazi esikhona ngayo namhlanje. Yeah, luya honorisha uGcobo, alukuniki lutho uma ungali honorisha, sul honorisha uGcobo. Hallelujah, bless the Lord. Singahlala banazo kushayela izandla kusasa. Ubashayela sebevusiwe ngophambi kwakho. Asazi na ukuthi unikweni kusasa sobe sishayela wena izandla. Not singashayela wena, sishayela lo ogibele phezulu kwakho. Hallelujah. Ngibingelele abazalwane umprofeti umama umbatha nomfundisi ubaba umbatha abazalwane bonke abasebenza nabo ithandazo kaNkulunkulu, abefundisi abesifazane nabesilisa yonke nje fivefold ministry bazalwane zonke iphiwe uNkulunkulu uyibeke ngokuzazi futhi uyayidinga endlini yakhe. Hallelujah. So ke siyambingelela uNkulunkulu, siyambonga uNkulunkulu, siyambingelela uMoya Ingcwele, siyabonga kakhulu nje ukuba khona. Uyazi bazalwane uma nivuswa ngale kwenye millennium kuba khona into ethi kodwa Nkosi yami abayovuswa bayokwazi ukudlula la nala. So uma ubona uNkulunkulu eseqala ukuvusa nabanye bekwazi ukuhlubulundela
Ngoba there are 3 things bazalwane ezivimba umuntu. Listen bazalwane, ugcoba landa ukuthi indoda noma umfazi. I-office nje uNkulunkulu makunika lona usuka kwathembela lona. Ake ngisho lento mhlawumbe izoma seniqhubeka. Ugcoba lishadi. Hayi angisho futhi. Ugcobo umprofeti wamalishadi. Umuntu oshada umuntu. But ugcobo uKristu phezu komuntu alishadi. Hayi abantu abangishayela izandla. Ngoba into ehlupha abantu besifazane ukuba bangasetshenziswa uNkulunkulu bathatha ugcobo phezu kwabo balishadisa. Bacabanga ukuthi izinto zikaNkulunkulu ezebedroom enkulu. Bahluleka ukuhlukanisa the flesh and the spirit. Man rasata pakaposh. Wena uNkulunkulu ekothemba ngento isikuyimfihlo between wena naye. That's why ezocela time to time acela dosa kuye ngoba usuka afuna ukufaka izinto zakhe ozothi uma usumi phambi kwethu sithi uzithatha uzithatha kade uhleli naye sithe whatever is happening in the secret places it's about to be seen in the public. Prophet mama Mkhize sahluleka ukuthola abantu besifazane ngoba bavele babizwa uNkulunkulu. Umuntu abanga ukuthi ukubizwa uNkulunkulu kombozi iplate ekhaya. Hayi badla siqoqe namakhosikazi watshela ukuthi kulimbozwa kanjani iplate lika baba. Nemveli yabubuleli kwembatha noma umuntu ngcola akakwazi ungakufundisa iplate kodwa as we are here we are not here ama plate ambathwayo. We are not here imibhede endlalwayo. We are here about the kingdom of God. What God is expecting to us. Sepeneneke mesapala hatos. Kuke kwanesikhathi ngikhonza lapha eShalom kwavuswa abaprofeti mama Mkhize mama Mbatha baprofeta kuthe kuhamba batholakala sebe divided bona bodwa ngoba iprofesi engenalizwi is very dangerous. Amasonde prophecy izwi because this is a prophetic book. That's why uNkulunkulu ethi Joshua chapter 1 verse 8 uthi lelizwi lani this book of the law shall not depart in your mouth. A prayer without the word of God is masharike anapo sokepala hatos. In prayer has to go to the word of God. Usatana kawasaba mazwako usabizwi. Ndaba Satan kuthi Satan sabizwi because uyamazi uSatan eza madodana kaSkivu Acts chapter 16 19 iBhayibheli abuza athi uPaul siyamazi noJesu siyamazi ubani wena ngiluleka bese ngiyafunda la ucela uthi Nkosi awulungisa imvelo yami uthi Nkosi yimbi inhliziyo yami utshela uNkulunkulu ukuthi weNkosi ngizonda ngingathetheleli utshela uNkulunkulu ukuthi baba ngine pride utshela uNkulunkulu ukuthi ngumzalwane onganeliswa. Those prayers awuyithandaza uphambi kwabantu uyithandaza in a secret place. Find the place. Awubuka sadozo wakho ufuna indawo. Do you want to be powerful? Do you want to have an authority? Good spiritual warfare. Find the place. Kuleyo ndawo ila kushukwa khona wena. Ila usarela. Ila umtshela khona uNkulunkulu ukuthi how bad you are. Ngoba lithi iBhayibheli inhliziyo yomuntu imbi. Yonakela ubani ongayazi.
Afundeni izwe ngithunywe kulona kodwa nje inkosi ngisahleli phansi ithi eze uNkulunkulu eqalile into entsha eze uNkulunkulu ezomuva nabantu nakho la nazo izinto ezisalisa abantu ipride la ubona khona usetshenziswa uNkulunkulu ungasafuna ukuthinteka ngiyayiunderstand isolation mama mfundisi wami imkhizi ngiyayiunderstand isolation it's a time of pruning where uNkulunkulu ehlahlisa bonke abantu efuna ukudila nawe wedwa why ingoba isihlahla sena amafruit ufuna ukutshala amafruit ufuna ukufaka amafruit amatsha kodwa akakwazi ukuzifruna isihlahla Understand leso sikhathi understand kahle la ungazi ukuthi konje ozopain ngaphakathi ungazoyichazela abantu nabantu akade bekweluleka izolo abasakwazi ukweluleka avela athi cut off enze yonke into ibe dry like the dry brook enze yonke into uthi ubuyela la ufike usizakala khona utholda usasizakali ubuyela uthi othandaza angaphuma amazwi uwe ngamadolo uzwakala kubibitheka uveza umlomo kunyakaza umlomo kuphela kuthandaza the inner man futhi nakhona awubangi umsindo kodwa lo mthandazo womsindo kodwa lo mthandazo awenza kuyi-pruning lo mthandazo awenzi kukhona abantu abawezwa namazwi akhulumayo kusuka kwenziwa lento You have been taught by God in your secret place how to open. Umindinga ndose phela khathosa. Noma olili hanta mamoshike. Noma bangadumisa kanjani uthola ukuthi they can't open. 1 2 But unikukhiye ngesikhathi ukwi-solitude. Unikukhiye ngesikhathi use kuyi-private place. La uwedwa khona ungayili kocela ukudla baprofeti bami angiphinde futhi baprofeti bami wena uNkulunkulu azosebenza umuntu uyampruna uyamhlukanisa negroup uNkulunkulu akakaze wadeserta ama principles akhe prophecy ixabana nezwi ihlukanisa uNkulunkulu nezwi lakhe that's not the prophecy kunomuntu phakathi ngalezo khathi ngikulelo bandla ngishilo bathi besukuma mntanami bethi ngathi lihle lelisatanisi ngathi ungakangitshela inkosi angingisho ukothandaza nabo until they repent. Because they are too much flesh than the spirit. That's why uNkulunkulu mama umphatha angisa kuyi-isolation ngifelwa abantwana nje ngilahlekelwa yikho konke njengoPaul ngilahlwe ku-isolation ku-wilderness akukho umuntu kuminami uJesu kuphela basazoke bahambe labantu abakushayela izandla. Mark my words. That's why uNkulunkulu uzobona kahle ukuthi ukubizile. Mark my words. Bahlangana bahlukana. Benza iguqo bathi bangezela iguqo. Bahlangana bahlukana. Namhlanje bathwase bonke. Bayizangoma. Prophecy ngenalizwi idonsala umuntu enhlabathini. Prophecy prayerlessness ibuyisinga kade nenhlabathi. Why because ezinye izinto noma ekhulumile uNkulunkulu okuqala uthule. Ukulindele nabanye ukuthi lento ekhulunywe kuwena nabo bazoyiconfirm ngoba lithi iBhayibheli uNkulunkulu akenzi ilutho engazange akhulume kubaprofeti. So asikwazi maye baprofeti sikhuluma into ezihlukene. Namhlanje
bathwese mntakambatha bayizangoma eshaye hayi ngisahamba noJesu kuze kube namhlanje. Abanye bagula bashona because iBhayibheli othinta nini uthinta inhlamba yesihlo lapho. Angizange ngibazonde mina futhi ngangenayo indlela ukubazonda ngoba ngangazi nokuthi yini lengibizwe la kuyona, kodwa sesike sayibona izinto la endleleni. Yiyodwa into esiza umuntu izwi lenkosi nomthandazo ne-confirmation noma ne-confession of the name of Jesus. Three things: izwi, umthandazo, and the confession of the name. Izwi, izwi lisima ngesikhathi usu meditate and the nuggets of the word ungene in your soul. Uthi uma uyathandaza uquote izwi, uthi uma uyathandaza umthandazo ugcwalizwi, uyodedela lapho ubungasaceli lutho, uzwe indumiso ngoba uNkulunkulu ukuzwa ukuthi ukuzwile fanele kuzwe ipraise yaphezulu. Genesis chapter 3. Genesis chapter 3, verse 22. What is the plan of God? Ngomuntu wesifazane is to serve him. In his fullest. Genesis chapter 3, verse 22. Ngifundele sami ngesizulu. Angikwazi nomphethe isingisi, funda isizulu kodwa. Verse 22. Ufunde kakhulu. Sengizoshesha ithandwa zami. I love you so much. Ngithanda ngathi noyibhotela. Nginthandiswa ukuthanda uNkulunkulu. Ayikho into engiyithanda njengomuntu wesifazane ofohlayo ayikhoneni benkosi. Ngoba loyo muntu unika uNkulunkulu ichance yokuthi amsebenze. Definitely. So nje lo ngena nje igcwele inhliziyo yami inokulila. Ngitinazi izinto esizililelayo in our secret places ukuthi uNkulunkulu azambule kubantu besifazane. Ngoba iBhayibheli lithi ohlakaniphile unkosikazi uyayakha ngezandla zakhe futhi uyithukula uyibhidliza yona ngezandla zakhe. Niyezwa bazalwane, uNkulunkulu loves abantu besifazane because inyembezi is a character of the heart. Angeke umbone ukuthi umuntu wesifazane ethandaza inyembezi zingabibikho. Into esurrender, inyembezi zisho ukuthi ngizilahle lonke uqobo lwami. It's heart to heart covenant. Funda sami. Ngithanda ngifuna isiZulu sichaza ngenye indlela. Can you read for me in the book of in the version of NIV or King James? Yes. Said, and and the Lord God said. Omunye athi uNkulunkulu wathi. uNkulunkulu yabona ke into mayikasho uNkulunkulu ikucomplete. uNkulunkulu akadala into esazobuya azoyiqala futhi ayenze. uNkulunkulu uyidala into in its completeness. Uyabona ubuhle lapho nje ukuyicompleteness. Awudingi enye into ezangabuyi iedwe. Ukuyicompleteness. The only thing engakuwe umoya kaNkulunkulu olaphakathi. All what you need is inside you. That's the Spirit of God. So wamdala umuntu, wena umuntu, wadla umuntu. Ngifuna ukuya emuva yalazi iBhayibheli. Kodwa sebonile abantu kanjalo belahla inkazi loqala. Nansi into esho uNkulunkulu. Uthi umuntu, the Adam, the man, engakabahlukanisi. The female and the male, the Adam, umuntu creator uNkulunkulu. Uthi manje abantu, umuntu is one of us. He knows how to differentiate the good and the bad. Sebayakwazi ukuhlukanisa. They've got the conscience. Ngoba before
bebengenasidingo saleyo nto ngoba bebehlala enkazimulweni la ngehla khona mina uNkulunkulu ngizobabona ngoba engekho phunga la sono. There was no flesh. So hamba ngalamazwi engizowasho namhlanje. You are given the power. You are given the authority in Jesus' name. Genesis 5. Omunye uthi angimuzi ukuthi thina uBishop Shabangu ngithi izulu lathi you are one of them. God the Father, God the Son, God the Spirit. You are one of them. Ngoba usuyakwazi ukuhlukanisa okuhle nokubi. So that is why kuvalelwe kuona ukufa nokuphila olimini. Bese lithi iBhayibheli nabadlayo badlani izithelo zabo. Uyakwazi ucreate environment engekho. Awa ngikhulume 2 minutes, 3 minutes. Lapha kaShabangu la ngihlala khona. Ngane nje ngemukela izwi. Baba wami. Then I sat down ngathi uNkulunkulu enginike iauthority. Kusho ukuthi the first thing okufanele ngishinte ifamily. Kusho ukuthi nginamandla okwenza konke ngenxa kaKristu.